emakhosini umhlambululi isigodla amanzi nentaba. Asinaso isigodlo njengenyanga nomprofeti. Umhlambululi uzokhuluma ngama dark spirits, imimoya yobumnyama. Uma ikuwe, remember we do have ukuthi ama signs kaTikolosh that will include nayo leyo. Kodwa angeke ngibe mude. We've got abantu bathi maba visini ukuthi uyahamba kodwa kube ngathi khonto endlulayo emnyama. Labo bantu labo kakhulukazi abantu esingaze sithi abantu yes, they are spiritually gifted, although sonke we are spiritually gifted, but now lelo thunzi libekelwe ukuthi livale into zakho. Ngiyazi nibaningi this thing uthi mawuqala mawulokuhamba yiyo ecrossayo engathi uzibuza ukuthi ngibona into emnyama ethi noma ngibona umuntu athi. Kube khona futhi abantu abavele babe ngathini bashaya uvalo out of nowhere. Ushaya uvalo out of nowhere. Lapho ke it's between good and bad spirit. Umoya omubi nomoya omuhle. Now, umoya omuhle ngaleso sikhathi uthi khuluma nawe ngoba lo valo kwamele ube ne technique yayo. Soon as ushaya uvalo asithi maybe uyolala noma usendaweni la uvela ushaya uvalo ukuthi ngathi kunento ekhona. Because one thing for sure ekufanele niyazi I remember kukhona indawo engengacasha kuyo. Ingakho singithi abantu mabahlambulule. Ukuhlambulula abufutha geza gaba. And ngomhlambulule akufanele angisiyoni i-pharmacist. Ngingudokotela kamoya, so akufanele ngizithole ukuthi manje ngikupha indayelo. No, indayelo yami yakhanyiselwa. Ifutha geza gaba is very important. Ngoba I remember ngicashile iskhiya kakhulu abantu abacashile yenza sure ukuthi mawuqala ungena uhlale lapho change ilock yini konje iskhiya si change ngoba bazokupha ikhezi ithuba nesi1 mawuphuma bayangena. Ngiyahleka bathi sihleke nanoma kufiwa ngathi ngiyezwe ngithini. Kukhona abantu abacashe kubathakathi kwabantu abathakathayo abangadlali ngaloko change ilock uyibeke kama stand. Cause I remember mangena yonke into isendaweni yayo kodwa ngasizwe ismell so kunomuntu bekakhona la akusena noma ubani. Ingakho ngithi yenza ube simple ngoba anifuna ukuhlambulula ngithi change ilock uzosinda ngoba waphiwa ilock washiya njalo bayangena bayenze nanoma yini uzohlala kulowo muzi u5 years ucashelani for 5 years uhlele endaweni yomuntu u5 years wonke kanti wena awu impilo ayikenzela ukuthi phela angithi uyacala ucashe nge1000 rand noma ngo500 kwamele ukhule uye kumqasho we10 we1000 because angeke nginiphoxele ukuthi thengani imizi isystem eSouth Africa ibulele. You need to have into ezinje nezinje in order for you to qualify for imizi ngithi. So you need to grow. Indawo mayingakuvumi ayikuvumi. Ingakho izokuhlalisa more than 5 years to 10 years uqasheleni lapho nanoma ngabe bathi kukuhle kanjani no nidomiwe akukho kuhle uhlala u5 years endaweni uyasetshenziswa imali yakho mawubhadala iyenza okunye. There is no way ukuthi ungazithola uhleli endaweni for 5 years.
kuyafuneka ukuthi kube khona ukuthi manje sengikhona uku-afford 1,000 rand, sengikhona uku-afforda i-1.5 indawo okuye kwamele ikhulise. So yipi le ezokuhlalisa u10 years wonke? Vula namehlo. Kukhona abantu abathi bahleli babodwa ba enjoya i-alone time. Not always it's a good spirit. Dark spirits imimoya emibi yakhona ukukuhlalisa uwedwa, izokwazi ukukuvuvaya because of now mawungahlala nabantu izobonakala, so iyakisa nayo. Same applies ne good spirit, iyakususa ebantwini. Angithi siyazwana. And inyinto now kunesidliso sikamoya, not isidliso osiphiwa i-girlfriend yakho noma umfazi wakho noma indoda yakho noma i-boyfriend, ngoba amadoda sewayishimani adlisana nabafazi. So indaba yikho lapho kunesidliso sikamoya. Yingakho masinihlola sithi mangiphakamisa igama lakho ngizwa ngikhathala. Uma ungasumuntu ofastayo, ufaste, uzile kokudla okumnandi, uzile utshwala, uzile isex, leyo mimoya iyakhona uku-attack kuwena. Kungani ikhona uku-attack kuwena? Because of now kubalekile ukuthi le mimoya uyincishe into ezithandayo. Yes, kukhona umoya we-sex. Ama-sexual spirits adila ngomuntu straight, and I'm telling you, abantu bayagula manje because of beyangaziyenzi bekwa-ama-sexual spirits abafakwe wona. So indaba ikuphi? Esidlisweni sikamoya. Once ungaphupha udla, wazi ukuthi iyobulala umoya wakho, ukuthi uhluleke ukuthandaza, uhluleke kwa ucabanga. Kukhona abantu masibahlola sibabona baphakathi kwama-box omncwabo, kusho ukuthi wafa kudala, uphila nje wena dala wafa. Kusho ukuthi uyisidumbu. Nayizwa lento engiyikhulumayo. So ama-signs wama-dark forces ubona ngawe. You are bigger than what you are living manje. Le mpilo oyiphilayo uphezu kwayo kakhulu. That's why you will find umuntu athi masihleli naye akhulume isense, akhulume imali. Lo muntu anganihlanganisela idili ibe successful but yena remain poor. Same applies leyo moya le ngikhuluma ngayo, if ingenele abafundisi abo bishop, now sebabona i-congregation as what? As i-jackpot, as in i-casino kubo. Same applies nama-landlord, babona ama-tenants as umuntu vela kuvukele nje ukuthi athi yena ufuna i-increase. Isikhathi asikakashayi 1 year akakashayi contract. Uthole umfundisi sekafuna izinto ezingaphezulu kwamandla wabantu. Every time, every week kunemali efunakala yesontweni. So into ekhona ukuthi leyo mimoya ingenile ngisho naseyinkonzweni. Umoya wemali kakhulu ngoba iyona into enizitshelile ukuthi iyephilayo kuthina. Kanti ayiqali ngayo. Uma kuneyinkinga ezithize, hlambuluka. Makube kukhona inhlupheko iye yakenzisa ama-mistake, hlambuluka. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.